Angibingelele. Iquality la biyala elibingelelayo. Ibhoza amabhinqa. Yithi igwiliza biyala. Quality lo ngivela le oLundi enhlungwane eDeep Isigodi. Kumele ngibonge nonke lapha kwelakithi oLundi. Nginidumisizo lonke njengamanje. Nomuntu ecabanga usishana lesasizwe lesiya ukucabanga khona insizwe efana noQuality. Eziyothi mazifa nje bese zakha ziba isithixo salapha oLundi. Mina uQuality lo. Quality biyala anginawo ke into eyodwa engathi ngigxile kuyona. Empilweni ziningi izinto uthi mawuthi uyahamba ukuthi uyafica igama likaQuality uyalifica nezinye kakhulukazi ke mawuthintana ngamabhizinisi thizeni igama liyabaleka kwezinye zesite khona la edrobheni laseThekwini nje ngoba khulu igama likaQuality umuntu uyabheka lisebalazweni umuntu waphesheya nomuntu ohlala kwamanye amazwe akazi ukuthi khona abanye abantu abafana nawe nje ubuka le video wazi nje khona nje oQuality Mfwabiyela no Ramaphosa kanye nelinye ibandla laseParliament. So uQuality engenene kubantu angivelanga nje ngafika phambi kwecamera ngathi cha mina nguQuality ngwabiyela ngicela ukuthi ningithande noma ningidumise noma ningathi ngino order bakithi abakhulu abanempahla eziningi ezibizayo lapha ngaziwe kakhulu ngokugqoka nangokotini ebe ukuthi mabe kuma festival imicimbi amaskandi kakhulukazi le ngengihamba umculo nomculi ngimbuke ngempahla yakhe ke umculi mangena la ngizothi ngena umthandeni ngizombuka ngempahla yakhe ukhuzana ngimbuke ngempahla yakhe umuntu encane ngizombuka ngempahla yakhe so lokho kuyisitayela sikaQuality omunye umfane oyofika ezidlala leso sitayela leso anokwazi ugqoba lapha ugqobe khona mina yize kunzima ukusikhaba ngoba leyo nto leyo athi kudinga ukuthi uqhamuke namapijama uzodlala kumele uqhamuke into ethe uba valid ngeprice.